Khuluma noLuvuyo Silawula uSingaye. Namhlanje nginomemulo, ngiyemula namhlanje ngina 21. Yes, so bazali bathe abangenzela umemulo /21st party. Umemulo usuyenzela umuntu osayiphatha kahle, oseyintombi engenangane. So I think ngoba sengifike kulesigaba lesi esikhulu, kahle abazali sebengenzela ukungibonga ukuthi ngisayiphathe kahle, nokuthi kahle I think umndeni ngorepresente kahle. So yeah, I think yikho decide ukungenzela umcimbi omkhulu kangaka. Ngithemisa ukuqhubeka ngiphathe kahle and set an example to abanye, those younger than me, my younger sibling, and ngiqhubeke nje ngibahloniphe njengoba bengenza vele before. Yeah. Yes. So ngithanda ukubonga kakhulu for like abangani bami, nabantu nje abala emphakathini abathatha ithuba ukuthi beze bezongisingatha kulosuku lami olukhulu. I think it means a lot because abantu bathatha isikhathi sabo beze bezo-celebrate mina nathi sinomndeni. Ngiyabonga kakhulu and abakwenze kimi baqhubeke bakwenze nakwabanye. Yabukela chichilenda Sumaikibeli leyo monto leyo Esipile setumela senyo Esinimano Yabukela chichilenda Sumaikibeli leyo monto leyo Esipile setumela senyo Esinimano Yabukela Sumaikibeli leyo moto leyo Esipile setumela senyo Esinimano Ebanemiku balabantu Balibulelizwe Ebanemiku balabantu Balibulelizwe Ebanemiku balabantu Balibulelizwe Yabukela ntombi yasenyuvesithi Sumaikibeli leyo moto leyo Esipile setumela senyo Esinimano Yabukela ntombi yasekolishi Sumaikibeli leyo moto leyo